Sanibona. Ngelinye ilanga ke ngake ngafonelwa omunye umama nje ngabo past 12 ebusuku. Afone nje umama athi hey Mkhwanazi, Nkosi yami ngihluphekile lapha. Khona into ehamba lapha phezulu ngathi khona abantu bahamba phezulu kwendlu mhlawumbe bafuna ukungenela. Kodwa ke ama backla guards ngwafakile. Inkinga nje kuphezulu ngoba sebenomkhubo omusha manje okuvele betapa ama tiles phezulu, bevula ama tiles phezulu bese beyangena bese bekuphoqa ukuthi ivula ke ngoba vele suke sebekuwe ngaphakathi. Nami ingiphathe kabi lento ngithi kodwa mama ngizokwenza kanjani? Ngithi ake ngizama ukufonela ibandla ke mama leli engisebenza nalapha ku forum. Ngithi ngiyafona incinga ingeni, ngithi ngiyafona incinga ingeni. Bese ngidecide ukuthi ake ngiye ngakhona kulo mama ngiyobheka ukuthi isimo sithini. Ngithatha imoto ke ngithathe ke ivolovolo ngingene emotweni ngishone khona. Imoto ngishiye kude nasemzini wakhe ngoba wayesengidirectile ukuthi umuzi wakhe kanje. Khumbula phela ukuthi thina sisebenza ngeforum, inumber zethu siyayikhipha nje, abantu bayazazi nje inumber zethu abaningi nasema groupini lapha zikhona. So ngifika imoto ngishiye kude ngoba wayesengidirectile mama ukuthi ungakuliphi isayidi leli ayekhona kulo ngapha eongwelezana emhlanga. Ngigudle sengigudla phansi ngenyawo sengiyishila imoto kude nje impela ngoba angifuni labantu bethuswe ama light emoto. Ngizoqhama mina sembahlaba ngethosho ngoba ngiphethe ithoshi la futhi ngihlomile. Ngize ngifica igate ngempela livulekile kancane. Awusho bangenela ama ukuthi bakhona noma mama igate ulale engalikhile yabona. Angisafona ukufona ngaze bebona ukukhanya kwefoni. Ngize ngingene ngaphakathi. Ngigudle qhamuke khoneni. Ngize ngaqeda yonke amakhona nasemnyango yabona amapetla kade asavalile namanje. So bese ngihlehla ke ngithi ake ngime ngoba indlu yakhe indlu ngazathi nesite nodonga phezulu. Phuma ngegate ngiyoma phezulu la ngasodongeni ngibuke phezulu erufini. Vele ngikhanyisa manje ithoshi. Ngikhanyisa ngethoshi akuvuleke indawo futhi akukho umuntu phezulu. Bese ngimisibindi ngithi kusho ukuthi akukho umuntu la. Cishe babalekile noma bamzwile efona noma bazwile ukuthi mama kalele. Ake ngiye ngakhona. Ngifike ngime eminyango ke bese ngiyanqonqoza. Qo. Bese ngiyazisha yimi mama Mkhwanazi. Imena mama. Vula. Ngizokuyakhala umshodo ngaphakathi gwexe kuvuleke. Kuvele kuphuma indoda. Ibhinqa nje iphinifa lilapha nje ubuye ubone ubhinqa umuntu esifazane ephuma eshaweni. Ilibhinqa nje yaza lishutheka lapha ekhwapheni. Le ndoda bese ngithuka into nawo. Wathi kunendoda la uyabona. Bese eqhamuka lo mama lapha emva kwayo indoda esethi hawu siyabonga bakithi baba Mkhwanazi. Usufikile. Ngithi mina kwenze njani yabo confused ukuthi khona nomuntu wesilisa kanti la waye kubizwe mina nomuntu wesilisa ekhona la yabona. Bese iphawu ndoda kade ukuhamba lapha phezulu lokho siyesa ukuthi zinyawo zomuntu abahambe kwabheka le kwabuye kwabheka ngapha. Angisathukuthele ngibuka le ndoda ngithi mina hawu ukhona kanti endlini. Ngikhona ngoba ngeke ngiphume endonga uvalo ngithi hayibo ukhona kufona mama nje ukhona. Ngiyafika lapha nje mina ukhona. Ngifica futhi baba ukulesimo ukusuqo ubhinqa iphinifa. Ithawula ubhinqa ithawula. Kanti ukuthi ngufica baba uqokile njengendoda uready for impi kuphela mhlawumbe usaba ukuphuma. Mhlawumbe uphethe noma umese loqobona loqoba ixabisha umtafula. Uhleli nje lapha baba endlini. Aze ngidinwe kanje na. Kwasami ngiyamxolisela bakithi. Ngiyamxolisela uyaze sabela nje usithole ngithi usapho kuba njani ngithi yabona nje mama lento nje mina iyangiqeda uthanda yini niyafukuzisana nina eyakhe indoda la wembethe nayo ni-comfortable mina ngifuna ngifohloze emazolweni uyazi mama imoto ngishiye kuphi ngoba ngiyelana nje uxole ndonga uvalo ngithi akunandaba novalo baba uvalo lukhona ngiyalivuma. Qoka phela baba be prepared njengendoda nawe ukuthi you are ready ukuthi ungabavikela laba bantu ukuthi ngufica ubhinqa ithawula kanje nempahla sazisho ukuyithatha angicabanganga bengithi ngizobhinqa kahle ngiqoke kahle mawusuphumile ngavele nje asuka into ongayazi ahamba bathi mama ha phela ngufana lo petrol Mkhwanazi ngangasakudiniwe kanje ngadikila ngaza ngangena emotweni ngafika ngathatha ifoni yami yafica ifoni sezamile ukungifonela ifoni ngangivele ngishiye emotweni uzamile ukungifonela yazama ukungifonela manje angiyalibuka nje ucingo
Ngolubuke nje ucinga sangibhala imessage hayi ongcono ke angikwenzele noma cash send eka petrol bakithi ukuze usisize nangelinye la ngavele nje ngamblocker straight lo mama ngiqonda ukuthini ke bafowethu sometimes abantu bayafukuzisana not ngoba ngangeke ngumsize yini umama kodwa sekuyadabukisa ukufica indoda ekulesi yasimo sayo sokuthi ayiqoke naqoka nje ilinde ini i-flying squad angazi noma ilinde i-NIU yayo noma ilinde u-reaction wayo ungabe alpha engabe hey angazi ngacaswa kanjani ngathi mina yabona nje lo muntu lo hey ngavele ngahamba ngiyele ekhaya afike ekhaya lutho kufika ubuthongo indaba yentukuthelo nje lokho ngicaseke lokho ngithi hawu baba ukhona lo baba engabe ngcono bakufone ngisho yena khombisa ukuthi ukhona la ekhaya uyindoda ufonisa umama kuvula umama umnyango hey yabona nje awazi ngacasuka kanjani nje ngixoxela lezo nje ukuthi hey abantu bayafukuzisana sometimes indoda nje vele iqhamuke ibhince nje ithawula nje ngabe igqokile indoda iphethe noma ucalembe iphethe noma ubusha iphethe noma ifosholo iphethe noma umtafurishi ngaphathi imfoloko leyo kuhle impela nje khombisa ukuthi iprepared ukuthi ayingane zami lezi umndeni wami lo umngame lo hayi